phansi badubuza kwakhala amandiya bathi yini wena yenzile fana athi mina yenzile so amsinga la ngifuma khona kwesikango zakho ngoba kanje ngomacingwane gogoba lebhazi amanye amadoda sebuye kufesha fesha ukwenza kwale nsuku siyazisolisa kanqa yalizwe igani ukuthi liganqaza kanjani kuyeke lokho kwabafana okungitshontshayo sekungqoke manje original yagenqe lenizwayo babhayi ngongibuza kwabenkomo abafana bakazulu engceke laphi yami ila uxolo kancane James hayi ngoba umbonile wamthola ngime ngabe ngasabuyi kuwe miyeke kanjalo wena lungisa inamba hayi wena lungisa lokho inamba ngakho mengabe ukuthi yena akabuyi kuwe samuyeka kanjalo Dlamini ngizabe ngoba uthe ulapho nje yena ngase rank njalo ngase car wash angangazi ukuthi car wash yipi kodwa lapho ngaphesheya amen ke baba siyabonga kakhulu ke batwana sure okay cha no ngamaphushane imvelaphi yami la ngisuka khona nempilo mina ngibe umuntu okhuliswa ekuzalweni kwami ngizalelwe la esinqumeni ngaphesheya lapha enkobongweni ngabuya lapha enkobongweni phesheya basuka ekhaya sakha lapha ngenhla ngasensongeni ngaseduze kwaseKhakoma ukushona ubaba washona ngimncane kakhulu so sikhuliswa isandla somzalo yedwa kodwa izo zonke ngathi kuzo zonke isigigaba izisele nesedlanyanyana esedlule kizo empilweni njoba sikhula ngangikubuka ngelinyiso ngaleso sikhathi kodwa namhlanje sesiyakubonga kakhulu ngendlela yezinga esikulona la uthe mayihamba ubaba sikhulele esandeni esisodwa esika mama kuphela umama intombi yakwaCongco engizalayo yayihlezi sibiza masihleli sothu umlilo kusaphekwa ke ngamabhodwe lawa nemlenze emithathu akayi uphekiwe nje kubasiwe asitshela athi mntanami ningalingi ubhema ugwayi mntanami batabami ningalinge niphuze utshwala batabami umhlaba uyahlonishwa leyo magama ephuma kuma ekugcineni kosuku uthi malo uma ningihloniphile lezigigaba anangabhema ugwayi anangaphuza utshwala nakwazi ukuhlonipha omdala nomncane nyoba abantu ezweni ngelilanga ngezibuze mekhuluma ngogwayi omalumeke esikhulele phansi kwabo bebebhema isikhathi esiningi athi mawuke wabhema ugwayi ngiyothi ngikwethu usubhema nabantu abadala yoba nethuphe bovu ngibona ke empela ithupha zomalume kudliwa ibox ziba namaqiniso ngathi amansense manje la ethupheni athi yoba uqhwayiladle batwana ke ngaweqa kumthetho ke mina ngikho lokho ngoba omalume babengithuma bethi hamba osilayithela bephinde nawe lethu ukuhamba bethi phungula
ngangazi empilweni ukuthi lokho kuchaza ukuthini kodwa namhlanje sengiyakubona ukuthi kwakuyindlela yokusifundisa ngesitayela ngagcina sengufundile kugwayi kwakule ngihamba ngoba layithela lapha kodwa ehle umalo uyoba uqhwayilahle ugcina usulayitha la usuqhwayilahle hawo umali uyoba uqhwayilahle mawulayitha ngesikhuni hayi egcineni kosuku ngoba kuzokwenza ukuthi nginqamulele indaba hayi ngibalayithela-ke omalume ugwayi kanti indlela leyo yokufunda kuthe ekugcineni kosuku ngagcina-ke manje sesifundisana-ke lapho umuntu isiselusile ngafundiswa abazala bami mina ukubhema kugwayi sibhema amalongo empongolo kwaze kwaya umuntu wafunda ugwayi umuntu wabhema kodwa engakuthanda kikho lokho kwangikhulisa lokho kubhema kwami ngoba ngangingenayo indlela mina ekhaya yokuthi ngithi ngicela imali kagwayi kwathi mase ngifunda ugwayi kwathi lapho kufika khona ukuthi fanele ngifunde ukusebenza ukuyosebenza kwami ngakwazi ukuthi ngifunde ukuthi ngikwazi ukuthi ngelekelelane nabazali nomalo ngisebenza emaplasini mina-ke iklasi lami-ke engigcine kulo umalo wathi kufuna sifunde sigcine ka-standard 3 uMaconco usekhona namanje umalo ongizalayo wathi fundani ngigcine kwa-standard 3 ekugcineni kosuku angisenawo amandla ukunifundisa ukuthi niqhubeke niye phambili bona ukhuluma kanjalo i-school fees ngalowo mzuzu kwakuse-R150 i-school fees ngonyaka kodwa leyo mali yayimehlula ngoba ngendlela ukube isimo kwakuyisona ngaleso sikhathi engenayo leyo mali ngoba kwakufanele ukuthi sibuye isondleke sikhule ngafunda kakuqala ukulima umtate emtateni emasimini la ngafunda ukulima ngafunda ukuthela amanzi lo msebenzi ngendlela engafunda ngayo kanti nengadi esikoleni esibumba engafunda kuso isibumba sasinayo ingadi yesikole kodwa kwaba nothando mina kakhulu lokuba ngibe umlimi namanje ngisakuthanda empilweni yami la ngitshalile la nansi enye ingadi la nanka amanzi okuthelela ngiyahlanganisa ngiwakha ngemoto lamanzi ngibuye ngizothelela ingadi ukuchaza ukuthi nanka amanzi amapayipi lawo yabona ipayipi leli liqhunywa la yabo uma ngabe kuzothelela ngaphakathi engadini la ngitshala isipinashi la ngaphakathi engadini ubhatata sengumbile njengoba ubona nje namantongomani bekutshalwe konke la nanku namanje nje lo bhatata sengilinde makuna izulu ngikwazi ukuthi ngimbe ngibuye ngifake okunye sengibanjwe imvula ngoba nayo ibuye ngilekelele njengoba ke imoto isafile egcineni kosuku ke lapho ke uthe uhamba ke kwesikhathi ke ngisemaplazini imisebenzi eminingi ngifundile emaplazini ngifunda ukwakha ngafunda ngokulima isikhathi esiningi ngaze ngazofunda nokudrive ngifundele emaplazini konke lokho ukwakha ngakufundela esitenge ukuqala kwami nje ukuthi ngibambe itrofoli mina ngesikhathi ngisesitenge sisebenza khona sahlakulela imoba kodwa ukuthi ke ngama weekend sihambe siyosebenza siyokwakha i-double story stairs sakhe umlungu wethu lo kwakumlungu wethu ngalezo khathi India uvuswayo kulapho engafunda khona ukubeka isitini ongangokube
imali engangiyibhala lapha ngangibhala u10 rand per day. So kwangakha futhi lokho kakhulu kuleyo mali encane ngoba yathi inkulumo yami njengoba ngangixova udaka ngilokhunda ngangixova udaka ngakha ngixove lo makhe udaka lolo ngibhala lo 10 rand bona babehola imali enkulu ngoba babe ho treatment mina ngangade ngilabor nje umuntu osizayo kodwa ngelinye ilanga ngaye ngafunda empilweni yami ngoba ngangiyazi into engidingayo empilweni yami imali ngangenandaba nayo mina into enganginendaba nayo kwakuyini kwakulwazi engangulidinga kakhulu empilweni yami. Okay ke uthe kusenjalo ke ngisengidinga ulwazi bebephathe ukudla mawuye emsebenzini kune lokhu nje kune tea time kune lunch ilunch ibithi ke tea time ibithi 9 to 9:15 tea time ilunch ithi 12 to 1 ngelinye ilanga ngalala kabili kathathu ngacabanga ngathi mina okay right lo msebenzi ngiyawudinga manje ukuthi ngifunda ukwakha la kwakubekwa isitini esincane first break noma mpala so sengimbukile lokuthi wenzani ngathi ngelinye ilanga lo lwazi lolu akanalo mzoba nalo ngoba ngiyalidinga ngaphatha umcuku ngo3 liter ibhakede lalu 3 liter mina ngiphathanga ukudla ngalelo langa noma kulezo nsuku ngenza umcuku kwekuthatha uphuthu lufakwa amanzi luxove bese lithela ushukela kancane ukuze kugcine selumuncu liyekwe libile ukuze kugcine sengathi manje amasi kodwa kusho ukuthi kungamasi esizulu amasi asuke ngeke kusuke kwamanzi nje odwa nophuthu noshukela nempela ngakwenza lokho ngawenzela ku20 liter endlini enkomponi la esahlala khona ngangile ngithela lo 3 liter ke hamba nawo ngawuphuza kakhulu ekseni ngo9 awushaya ngesikhathi sikwi time thena ngiqeda lapho uzoshaya manje ku12 sasibile emsebenzini thena kuzoshaya u12 ngesikhathi sani ke manje selunch ngaphuza kabili ngangubeka phansi kwavele ngangisasutha kwaba ukuthi ngoba bona bahambile bayokudla ngani bashiya amathuluzi la amatrofol kukhona namanye aziphela amatrofol yonke into namafish line babehamba bodwa beyokudla babe washiya la ethuluzi ngazixovela udaka ngalo mzuzu ngani ngokuthi yena weqala beku first break bebalelwa ithini eqala beku first break phela yena ngaphandle bese gcina ngomampala mina ngalo mzuzu ngoba phela vele indlela yakhiwe double story ngagcina lapho sekenze njani sengathatha ke manje itrofol mangithatha itrofol mangithatha itrofol emva kwalokho bese lunchini angithatha itrofol ngangithatha ifish lokhu la ifish line yayivele ibekile ngangiyeqisa ngapha ngangibuka ke manje ngangidonsana ngangixova udaka ngangulithela esithebeni ngangigijima nje ngetrofol ngathela udaka ngithi ngihlale ngimbona ukuthi wenzani ngangithela udaka ngangisibeka lesitini ngaze ngazolingana exactly nawo lo first break lo awakha akawubekayo yena ngoba ubeka ngaphandle until ngangiqela kwezinye indonga hayi ke wawuthe buya le lunchini mebuye lunchini lapha babuye wathwala izandla ekhanda lo engisasebenza naye lo umndiya esasebenza naye ulajabula laqhuma ke lapho India ngoba la selithola umuntu onjani owuthanda umsebenzi ihle inkulumo yami mina ngiyanidabukela abantu abasha ngoba isikhathi esiningi nina nifocus emalini kanti ithi inkulumo yami umuntu omusha msufocus emalini imali yokugcina futhi imali ayonelisa
kodwa wena focusa empilweni for your life ukuthi ekugcineni yini ozophila ngakho kusasa. Mawufocus elwazini uqedile. Le mali wawukhala ngayo ngangibhala u10 rand ngesikhathi ngifunda ukwakha. U10 rand per day ngifunda ukwakha. Uyabo udaka lolu ukuthi amxovela umeselanda ukuthi uyamnika mangabe lingekho right sekuplaswa abuya kuthele ngale mahlweni kodwa ngigive upanga ngoba ngangazi into engidinga ukuthi yini. So ke ngagcina sengenjani ke sengufundileke manje umsebenzi kanjalo ngaleyo ndlela. Kwahamba ke isikhathi senginalo ke ulwazi lwalomsebenzi. Senginalo ulwazi lwalomsebenzi thengelinye ilanga kanti impolomani yangibuka yenye futhi yendini. Jesu yayithi yona hayi wena ngoba uyakwazi ukubeka isitini wangasho ngani ngathi mina hayi ukuthi phela incwadi izokubeka isitini angina. Wathi njengamanje kubeka incwadi noma kubeka itrofolo. Ngavele ngabheka phansi ngizwa lo mbuzo ungibinda. Hayi ngase ngisho athi hayi kubeka itrofolo kubeka mina netrofolo wathi pho incwadi ingena ngapha. Thesuka ke lapho ke manje wathi imali yakhe isizokhuphuka into ofanele uyenze sekufanele ukuthi ubekeke manje ngaphakathi ubeke umampare wena. Angimakeleke sengiyabeka. Hayi ngiqhubekileke lapho ke ngenza lo msebenzi khona lapho until saze sayiqeda leyo double story. Kodwa ke imali ke seyikhuphukile seku 24 rand kimi angazi kubona ngangenandaba nabo ukuthi babebhala malini ngoba mina into engangidinga ulwazi futhi ngathola yonke leyo nto kuyaphasa la ngenza khona. Namhlanje ngiyimele ngumakhi nje iprofessional kamakhi ngisebenza izinkontraki nje eziningi la zabelungu urenew inkantolo sakhe inkantolo kwakuMackenzie loyo ayelapha from 90 bangisa noma 96 noma bani uyabo kurenew la inkantolo uyabo ngisasebenza kwaze kwakhiwa isibhedlela ku extended isibhedlela ngangumakhi lapho kwaze kwaphinda kwazoba imall le yakhiwe yithi imall sibeke isitini kuyo siplaster senabona nje iKFC le ngala Dlamini kwakuyimi kumntungu sesisaphile manje ya sama subcontract kuyimi nomntungu yithi esasiplaster le iKFC umntungwa kuye ngaphakathi mina ngingaphandle le plaster eseKFC uyabo ya ngiyabona ke zonke lesitolo vele besikade sibuild ubamba wonke umsebenzi ufika ubeke uphinde uplaster ubeke uphinde uplaster if mawunalo ulwazi umsebenzi loyo ke umfowethu engawufunda emaplazini. Okay ke emva ngalapho ngiqashiwe bangithathe ngawo contract ngacontractela uGandaganda ubaba uThusi ngangicontractela ubaba uThusi ngimcontractela uGandaganda ubaba uThusi ekugcineni kosuku wayethi mayenza ngibuke njalo mayenza ngibuke edrive thengelinye ilanga wagula ubaba uThusi megula ubaba uThusi kwafanele ukuthi manje umsebenzi awu uGandaganda ungabusalimi. Ngasuka lapho ngesikhathi esehlathini ngangidumisa uGandaganda wabe ngimbuka ukuthi wenzani la ngufaka ngangilima angithi kade ngimbuka yimi ngikwenza ngasenzela konke mina same like lapha eqaleni the time ngiqala ngilokhunda the time ngiqala ngifunda ukwakha. Hayi into engangiyenza hayi kwakumnandi madoda ngangingagijima kwakumhlolo. Hayi wathi ngethuka lapho ebuya lehlathini wathola sengikwelinye ikhontolo. Wabuye wangibheka wathola ukuthi mina ngisajabulela nokudrive nje ukuthi ukudrive. Ngagcina sengubamba umlibe sengidrive until now. Ngeke ngisasho ke kodwa ke cha ngingahleba nje ngoba phela uchana usengixolele. Kwakumuntu empeleni lesuke engaphethwe isisu. Wekhoza izinkehli. Kwakuyiso mangabe kuona zimlethele isikaptini uyangena uyophola lehlathini.
ngase nginethuba ke likahle kakhulu ke batwana ngoba nathi sinafika nje inkethi ngazi ukuthi hayi kuzobanjwa yimi futhi ke ngiyawuphusha ngempela uthi ke yena mangifika umlunga ngoshaya ikhwela uyabo ukuze abuye lapha lehlathini uyabo hayi nempela ke kelina ke evikini lesithathu impela sibheke ukuthi hayi sibheke kwelokuphela ke manje ukuthi siyakwela ukuphela kwenyanga ngithi ngiyalema ngithi ngiyaphendula ugandaganda nanga umlungu hayi usemile ubambelelela kanti lokho eqhamukile uyangibuka hayi mangifika la ngifike ngiphenduke ngogandaganda imbingelele nje sengiphenduka hayi angisamnendaba naye uphonsa isicathulo kusho nginentuli ngoshona le angisena ndaba noma engangixoxa hayi ukusalayo kodwa ulwazi sengilitholile mina nathi ngibuye okwesithathu ngoba phela ngibuya ngithi hayi wese ngimisa ngesikhathi ngibuya sengisuka ngale ngase ngilihlaba ikhwela ngeze ngathi ngitshotshozela ugandaganda ngubambile ngeze ngathi ngitshotshozela wona sengivusa yena ubaba uThusi lapha ehlathini phuma wena konake manje umlungu uthi ngiyabongela waphuma lapho neqala wambona esemile umlungu waqhamuke segobile ngoba njengomuntu ogulayo hayi mangifike ngiphenduka ngale wangimisa umlungu hayi afike nawe uThusi abuze yini athi uThusi hayi ngiyagula uphethwe yisiza athi yakula uphethwe yisiza athi hayi okay right manje ufuna ukuya esibhedlela athi hayi lo cishe sizoba ngcono ya bese manje ngawuthuleke wawungasho ngani lo mfana uyakwazi ukudrive ethi wena wawungasho ngani ebuza kimi ke manje umlungu ngithi mina cha ngangithi phela incwadi anginazo uthi ukudrive incwadi manje njengoba kudriver wena ngavele ngamhleka kubuya lo wambuze ngawubuzwa India Step avele ngahle ngathi hayi driver mina nkosana wathi okay kusukela namhlanje wena into okufanele uyenze iyodwa kusasa ngizokunika ugandaganda wakho hamba ufuna uconduct wakho nawe Thusi hamba ufuna uconduct wakho kwazima ukuyikhanda lizingiswa naye injabulo hayi nempela sathi nashayisa uThusi sehambile umlungu wangibamba ithambo wathi hey yabonga mfana wami lonke lo lwazi ngalithola ngokuthi ngaqale ngayisibhukuphukuphu yabona ukufunda kwami welding ngayifunda eGoli emayini iwelding nakhona ngangisiphukuphukuphu ngokwabanye ngiguqa mina ngimguqela umlungu ngiqojame naye nangizomnika umlungu engithumile ngifike ngiqojame ngimnike bengihleke bethi awubheke lento yaseNatal izoguqela umlungu yabo so ithi inkulumo yami lokho kuguqa kwami ngiguqela umlungu kwangakha ngoba namhlanje nasi welding ngiyakhona ukuphila ngayo ngangisemayini ke ngalo mzuzu cha eGoli emafemi mina ngizange ngisebenze mina ngiqale emayini ngiqale emaplazini asuka emaplazini ngayapi ngaye emayini asuka emayini ngaye emasosheni ngabuya ke emasosheni sengisebenzisa lonke ulwazi lolo engangulucosha kudala ayikho mina batwana imali okuthiwa yakuyeza isamba la ekhaya ukuze ngakhe lo muzi noma kwakhiwe lo muzi kuthengwe lesimoto okupatanisa la ngixhaswa umphakathi ungibiza umphakathi ozongakhela indlu le moto nje lehlaza le venia la ekhaya njengoba imile ifile le moto abantu abaningi ufuna umphakathi wonke wakithi baba le moto le iyona esisizayo makushoniwe engibathuthela ngayo amatshe eliba okuthuna amatshe endlu lawa ngawathutha ngisho ngathiwa kuphi yawaphezulu makuthiwa awekho kuleyo ndawo ngiyabathuthela free of charge angibabizi ngisho isenti ngisuke kwindlela engifaka ngayo isandla emphakathini ngenxa yokuthi nami ngazi abantu indlela abafaka ngayo isandla kimi kanti kukhona la engilibale khona ukuthi ngisho imvelaphi yami imoto lezi ukuze ngikwazi ukuthi umuntu athenge imoto
mina la ngumfana bekade ngithi nangibuye esikoleni ngakhanda isigadla abanye bathi imbayikana namanje isekhona ngibuye ngayivuselela ngoba imvelaphi yami leyo nento ehamba ngamasonto awu4 ngakhanda isigadla mangikhanda isigadla kade ngithuthela abantu amanzi ngaso 2 ngiphinde ngithuthela abantu amathambo khona ubaba bathi alcohol uMagokoko wale mawenyuka udlule mashunka uya ngakowine ya ngakosahlumbe lapho kodwa unganene kwesahlumbe ubaba lo bakumlungu omhlophe abathi uMagokoko umfana wakhe njengamanje okhona esinaye emkhandlweni kaNkosi uMakhonya uyise kaMakhonya uyena wesiza kakhulu empilweni yethu yokuphila ngoba sasiqoqa amathambo empongolo wenkomo entabeni siwafaka emasakeni siwahambise khona masifika khona afika sinikeze impuphu sibuye nempuphu sibuye nombili iqhathu ayelenza ungasho ukuba kuyimi ngedwa kodwa bonke abantu bala ebathenjini kwakwazeka ukuthi siqoqa amathambo sihambisa khona inkulumo yami ke iqonde la ekutheni abantu abancane abantu abasha yakhekani ngokwempilo hlonipha omdala hlonipha omncane hlonipha ungangabo ukuze impilo yakho iqhubeke iye phambili ithi inkulumo yami isisho sabantu abadala sithi indlela ibuzwa kwabaphambili abaphambili oyobafica kuleyo ndawo abaphambili ngokukhula kobudala sesikhuluma ngolwazi manje nina nithi nizele nibe nithi nyazi nibe ningazi le time uqala uzitshela ukuthi wena uyazi ilapho sewulahleke khona kodwa uma udinga ulwazi ofana nomuntu ongazi ithi inkulumo yami ingane namanje ngiyangizwa nithini batwana mangathi uzela ingane manje lengane ithi suka nje ibithi iselwe manje ithi ngakusasa edlulise 3 days bese ithi ngicela ungicelisa ngicabanga ukuthi lokho kuyophuma emaphephandabeni uphinde uthi uzela ingane manje ithi kade isho njalo ngicela ungicelisa uthi osukwini lesihlanu ibiqala ibithatha unyawo ihamba osukwini lesihlanu izela ngibona lokho kuyophuma emaphephandabeni njengoba chaza umhlaba wonke ngani ngoba manje yenza into esingayazi usho ukuthi ke lapho ngiqonde ekutheni before uye phezulu uqale phansi qala ugaqa ingane qala ilale nje ngesisu ingakagaqa qaliwe ingane ngendlela ewangayo ukuze kube buhlungu kuwe ngokuzazi wena kodwa ekugcineni kosuka ilimali leyo ngane iyawa nje ivuka ithatha futhi ingane noma ungayishaya manje ikhohliwe kuwe isiyakuhlekisa awupheli 10 minutes lokho ngiqonde ekutheni ekugcineni kosuku uma ngabe umuntu ekuphatha kabe emoyeni umuntu nomuntu ofunda ukudlulisa wafunda ukudlulisa uyoya phambili njengoba ngithi manje ngisebenzile nje ngaqala kwiplumber ngasuka kwiplumber ngangena kwefitters ngabuya kwifitters ngangena kwiboiler maker engase ngikufunde emayini konke lokho kwiboiler maker ke sengenzani iwelding ke manje uyabo siwashisela amapipe la amakhulu amanzi so la yonke leyo nto ukudriver amadoza namakhathipila lezinto edriver ngamagi ngakulokho ke ngaqala ngakuthola le emasocial ngidriver lento okuthiwa umbayimbayi uyabo futhi ngangisanda ku-driver cishe kwakuseyo 8 months inyanga ezu8 ke ngudriver kodwa sengikuphasile esikoleni lolo lwazi ngithe sengibuya ngahlangana nomfowethu ubhuti uMpukane esebenza kaZG driver zona lezi ixaxa hayi savele saconnectana umfowethu waphinde naye wanginikeza ukuthi kwazi ukuthi ngisidrive isixaxa
wavele kwakuyinto eyayihamba vele ngamashini. Nginemigwaqo engiyakhile imigwaqo engiyakhile mina ngisungula mina uSalveya mina akekho uSalveya uphundela uSalveya ngeke angidlule mina ngawususa umgwaqo la eMzisho kwakhiwa yimi sihlangene nobaba bakwanza imbombo osuku bethe bacela umgwaqo ngawunqamlisa phakathi kwemizi ngoba umgwaqo wawuyosuthi wawuhamba le emadwaleni iqhelile lokhundleni nentabeni ungasizi umuntu kodwa mina ngathi nase ngisalveya ngawufaka umgwaqo ngawakha bashona khona nempela wazofika khona osuku lapho konza imbovu ngaphinda ngawehlisa ngawushiya emfuleni usukelela konkala lapho phesheya ngawushiya emfuleni ngoba ke abantu engangihlangene nabo kakhulukazi laba babunza imbovu kuba kuyibona bekutheba bese ukwanzelwa umgwaqo ngisesezG sinabo kobhuti yompukane ke babesibhekileke imanager nobaba ungema uDlokovu wasenkamba imigwaqo eminingi ngiyakhile la even ngisha amathuna namanje engangiwavikele ngishaya amapende khona ukuthi kungemuki imvelo namanje usekhona konke lokho okunye sekwaphenduka kwayimigwaqo njengala eManseleni nje kwakuyipende leliya lokuvikela umtate amanzi nabantu abakhe ngenzansi eduze komtate ukuthi benze njani ukuthi bevikeleke kodwa kugcine sekumgwaqo kodwa kwakuyipende sekuhamba imoto ndokumizi yakhile nje eManseleni umgwaqo oya futhi le kaNogawu waqalwa yithi futhi nobhuti umpukane lo mgwaqo yakanogawu ungakabikho lokho na njengamanje ithi esasihamba swakha lo mgwaqo nobhuti umpukane futhi uyidlalile-ke indima empilweni yami kakhulu ngoba namanje vele sisaphila naye namanje umfowethu indima nje enkulu sibambisene kusukela kusekhona ubaba naye akamzalayo nomali besekhona kuye bonke ubandiswene nje kakhulu namanje indima enkulu ngeke sakubala okuningi ya esikwenzile nekwenzile emphakathini namanje ithe ngisuka lapha emva kwalokho nje senginqamlela indlela elula kwazofika ke manje ke kutheni ke hayi sengibuyile sengila ekhaya wonke ke labathalente engiwaveza manje amathalente engawafundi ekhambeni ngangena ndaba mina nemali into enganginendaba nayo kwakuyini kwakulwazi uma udinga ulwazi dinga ulwazi uma udinga imali dinga imali kodwa ekugcineni kosuku na udinga imali ulwazi ungenalo ufana nento nomuntu ongelutho into yokusiza unuqala utholeni ulwazi ukuze ube indoda kusasa ulwazi luyakha ulwazi liyaphilisa ulwazi konke enginalo ulwazi ngilithole mina ekuxakekweni kwami ngihambe ngidliwa izinto ngaphethe enduku ethwa imvula ngaphethe umbrella okuningi ngeke sikwazi ukuxoxa uba singashonile hayi ngathi kafushane nje uJobe ke kube indoda esesizane nayo masibe nomsebenzi esiba nawo la mhlambe nami mangifikile ngine-order engiba nalo ngiyakwazi ukuthi sikhulumisane sifike sizosebenza la siphushele umsebenzi esuke siwutholile ngoba ikakhulukazi into esispecialize ngayo indaba ye-welding ngokwehlukana i-arc welding ne-argon and then umsebenzi wethu uqala la kumabhaka lawa designiwe kuya ngokuthi icustomer lifuna umsebenzi onjani nalawa slidayo siyakhona ukwenza kuba ama sliding gate from 3.2 kuya ngemeasurement ukuthi umuntu ufuna idesign enjani siyakhona ukusupply sifithe siya manufacturerana si weld la workshop and then after bese siyafitha emva kwalokho kuya ngokuvumelana necustomer lawa amabhata amawindi aluminum wonke lawa lawa amabhata amawindi nje lawa ajayelekile kodwa ke lawa amancane awo 3 glass lawa le ibhata yomnyango we-aluminum sliding gate
Is sliding door. Ningixolele sliding door. Phela akagcina ka standard phase vele ngokufunda nongixolele. Kodwa ke nilobe nibona. Amagate lawo engwenzayo la ekhaya wenziwa la ekhaya. Inhlaka zemoto lezi. Olutaka olwemoto itruck ikiya ezinye ke inhlaka nje ngakhe ngoba sengakha ama-order engiwakhayo engikwenzayo ukuthi ngoba amandla anginawo ukuthi ngikhande isitokwe ngihambe sengiyodayisa konke engisuke ngikwenza so sengikwenzela ini sengikwenzela abantu umuntu ngoba esethe umuntu uyayidinga la ngiyawavala amathangi lapho leli thangi ngiyabonela la ekhaya lizoweldela njengoba lizoweldelwa nje belingembobo ibhaliwe manje imbobo liweldele ngiyawavala oJohn lapho umsebenzi wezandla wonke lo ngiyawavala oJohn umsebenzi wezandla la amathula lawo enkomo engiwakhayo ipi noma ngekuthiwe yiphi itholi ngiyayenza njengoba niyibona isuka phansi ezandleni zami yakhiwa yini lethula iyahamba ma uzolayisha amathangi lawa o-1000 liter la mathangi lawa amhlophe nanti ya la mathangi angena la mathangi ebewuthula la mathangi abowuthunga ayakhela lo ma uzowadonsa ngemoto umsebenzi esiwenzayo la equality yodwa umsebenzi esiwenzayo nanti yani toilet leya toilet leya lu 1 meter ngaphambili bese libo 1.5 emasayidini leya toilet leli ilawa kathayela ofike nje ulibeke phezu komgodi yabona mawugcwala nje lo mgodi loya leya toilet ngokuvuleka kwalo magcwala lo mgodi ngiyalithatha futhi itoilet leli ngilibeka kwenye indawo simba umgodi eceleni ngiyawakha nawo ama toilet na sesine nje isitulo engangisakha ngithi ngizama ukwakha usofa nasi yabona ngabuye ngayeka ngisakha nje ngensimbi safuna kufakwe lokhundana la iplank bese kufakwa makufakwa iplank kufakwa isponge bese kukhaba kubuye kube into esimple njengamanje nje kuyapendwa nje leli gate liyapendwa njengoba lipendwa nje liyaphela kufuna lihambe liye kumnikazi yomali sliding gate lesi funa siphume sambe sekumnikazi njengamanje ke kuyapendwa kuyaphela ngaso siqala nge-first coat sifake ngaphansi bese siza nge-second coat ukuthi ukuze kwazi ukuthi into yakho ibe quality ukuthi lo pende loyo ungasuki isinoma isikanjani cha lana ke kuhambe kwahamba empilweni yami kwathola ukuthi ke ngilo muntu mina ohleka ngalendlela uyabo so ngongani ke ngenxa yephiwo uNkulunkulu akasipha sona ngulo muntu mina ohleka ngalendlela kanti nginganakile mina kanti ngihleke okuhlukile kwabanye ngiyabona abantu sebaqala manje beyinaka uyathi mina ngihleka kanjani ngisuka nase ngiqala ngibheka leyo ndaba ngabizwa ama-social worker athi ama-social worker kumele ufike lapha hawu ma ngiya khona kwathiwa cha hayi sicela ukwenzela umholo ukuthi nawe uhole hawu ngiholele ini bathi hayi cha sokwenzela umholo le ukuthi impela uholele
lokhu kwakho lokuhleka kwakho akukho ndawo ngathi mina nakamosone intombi izothi nathi ngikholela ukuhleka ngazenza incwadi akubake ngisaqeda ngathi ngizothiwa ngikholelani ukuthi nikhona la kuphimba khona awuthi-ke manje ekugcineni nangikhuluma nabantu ngihleka nabo nangendlela kuyona nginayo namahlaya ekuxoxa kanti bayangilikhoda bangifaka-ke la koma-social media-ke la madoda ngangazizwa mina ngangaboni kodwa kade ngeke ngithi ngaqala ukubhekisisa khona mangihleka ubona bonke nabelungu bengiqalaza nabantu bengiqalaza ngibone bengishalazela bele bengijeqela kanti vele ngumuntu-ke vele konamahlaya ngumuntu futhi omhlaziyi hhayi-ke kusho ukuthi-ke kusuka lapho-ke ngeke ngisasho ukuthi ngamuphi unyaka kodwa uma ngikhumbula unyaka omunye ngangishutha iy'thombe yabona lo msebenzi wokushutha iy'thombe ngishuthe kakhulu iy'thombe kodwa la ngayeka khona ngayekiswa yeni indlela futhi ngabona uNkulunkulu nokukhipha vele ey'ntweni nabadala ngendlela abakukhipha ngayo ngishuthe ukuthi ngelinye ilanga ngibizwa amanye amantombazane eqashile la emakhotheji hhayi awangapha koThekwini nakoMaritzburg amanye awaseGoli afunda khona la ethi angozowashutha sekuntambama afuna iy'thombe zokube sekuhlwile hhayi ngihambe ngangiphatha i-briefcase hhayi ngihambe-ke ngiyobashutha njalo ngihambisa ngidiliva iy'thombe ngihambe ngibashutha uma ngibuya ngapha sengiza kibo ngiyafica kunombhede lobona lo sofa uwodwa namantombazane amathathu njengoba nibathathu hhayi ngihlaliswe khona la ukuthi hhayi sizoshuthela la ngisho wangekisa kukushutha ikhono futhi elinye hhayi iphume le ithi sawubiza amanye azoshutha iphume nale ithi yobiza amanye ngisale nale yodwa la ni-empty hey ngiyakutshela hhayi nongixolela amanzeka kodwa phela ngeke ngingayixoxa indlela engadlula kuyo ngoba kwake kwami ikhanda hhayi ngile ngilindile ngithe ngizwa ngathi ngiyahamba manje kanti hhayi bathi nithi kusiphinza kanti kudla amazavana ngalewo wonke imala kuye kuyashuka wathi kubuya uma bengizongena la bangena sebefaka amathawula beshawula yini 13 yonke amantombazane yayiphuma le yathi nayiphuma le egqokile iphumele emnyango yayivele ivala ngaphandle qaqa awu hhayi-ke kuyashuthwa manje hhayi manje abhekana nashawula yini abhekana amantombazane hey ngubani ozoqala futhi athi esuka yabophela amathawula lamfowethu la ewabambeka la mathawula amakhulu athi esuka nje ayivele sigedela la mathawula kanye kanye ngathi ngashutha ngavele ngaphetha ngaphela kodwa okunye kwaqola
Ngithuthi kaze ngashutha sengilele nangesisu. Ngilele nangohla ngithi ngiyashutha. Ezama ngazi umfazi omlungu edragstore sengiyogeza lesithombe. Engibuza ukuthi beshutha obani lesithombe. Ngathi ngiphuma lapho ngithi ngiyaphuma emlangawa ngaphansi kwegoqo ukuthi ne-briefcase yami. Ngathi ngiyavuka ngawo. Hayi ngathi ngizofika la ekhaya khona kwakade ngibhimba uhlelo. Hayi ngabe ngiyogeza lesithombe ngisho ukuba ngiyekise ukushutha. Ngigeze sengibuyile kwi-46 yethombe. Zazu-3 ezabantu kwi-46 film. Zazu-3 yabantu ababeshuthe nje right. Zonke lezi kwakuyezabo beshuthela ngale ndlela yabo. Hayi ngana ngithi ngiyaqala sengithi ngikhipha ithombe angithi abakhokhile phela bethatha isithombe umuntu akhokhe. Nangithi ngikhipha ithombe ngivulisa ulukezi ngathi ngiyabhena phela envelope iningi zethombe. Ngana ngithi lekuhlanga hawu ngasibona nazi-ke lezi abizo bavele bakhwitha envelope babaleka nayo. Babuyisa lesithombe ezintathu zalabantu. Nangithi abakhokhe bathenga zakhokha mhla sikunika mhla ushutha. Uthi ngakhokha ngiyobuka ke bangikhokhe ngaphuma ngihambe nginqapha ngathi hayi bazongiphinda ngibaleke. Hayi-ke idlule lapho. Cha, kulungile bakwethu kuzo zonke izinkulumo esesizikhulumile. Kodwa manje iyodwa into eshodayo. Sishodelwa into eyi-1 ukuthi nisupporte emsebenzini wezandla esiwenzayo. Niphinde nisupporte ngayo yonke indlela. Ekutheni sicela uxhaso nisichaze ukuze sikwazi ukuthi sinciphise amathuba amaphara amathuba obugebengu ngoba ekugcineni kosuku ziningabi izingane yabona iminyaka nje enginayo. Ngiyafisa ukuthi izingane lezi esizalayo izikwazi ukuthi ifunde lo msebenzi. Engabe sesiqashile ngeke sikwazi ukuqasha ngoba imali asinayo. Sicela nje ongaba noxhaso lokuthi asichase is a very good sikwazi ukuthi nathi siqasha abantu uncipha amathuba obupha okungasebenzi kwabantu ngoba lo msebenzi ungaphezulu kwethu. Sithi siwelda noDlamini sikhathi insimbi ekugcineni kosuku uyafuneka umuntu ozospendela uyafuneka umuntu ozosilokhunjela ozosikhathela insimbi. Manje inkinga sisobabili asikwazi ukwenza lokho. Sicela uxhaso futhi ke thina i-welding asiteki siyashisela. Sine guarantee yalokho ukuthi uma ngabe ukuthi kuke kwaphinda kwanqamuka kule guarantee yeminyaka esizokunqumela yona uyosibiza sizokwenzela mahala ngendlela esenza ngayo. Kulungile ke bakwethu ngeke sisho lutho ngoba nigijimela ke izinto zabantu bangaphandle. Angeke ngithini-ke kukunina ke lokho kodwa ke egcineni nase benichaphazile bese nibuya nikhumbula thina ukho umsebenzi esingawenzi into eyenziwa ngezandla. I-arc welding, i-plumber, i-carpentry, ukwakha yonke into thina siyayazi sayiphiwe. Iyona ndlela leyo uNkulunkulu nabadala basenza ukuthi sikwazi ukuthi siphilise ngayo. Sicela nje uxhaso nisikhumbule bakwethu. Angiphathi-ke kamasipala. Kamasipala ngisho ama-shelter lawo siyawenza. Ama-shelter emoto nakini bantu bakithi siyawenza ama-shelter thina emoto. Sinawo
esesiwenzile hayi ukuthi ngoba sizobe siyofundela kuwo. Cha, umsebenzi wethu lona. Ama-shelter, ama-toilet, yini. Even ngisho amakarishe emoto la ukulayisha iy'nkomo siyawenza. Akhona nizowabona lapha esithombeni ashuka asiwasusa phansi. Manje sicela nje uxhaso ukuthi nisiphe uxhaso umphakathi wakithi. Igenqa lidumile ngokwamahlaya kuphela. Okwamahlaya ukhona kodwa nokomsebenzi wezandla kukhona. Even ngisho nokucula nje. Ngiyacula mina nginama-CD esinawo. Ama-CD akamaskanda umgqobanyawo. Njengamanje nje siyakhompoza. Lisakhompoza nje igenqa. Likhompozela ukuthi leyo ngoma elizoyikhipha ukuthi i-gospel noma umgqobanyawo noma ikwaito noma yikho lokhu kwabantu abasha lokho ukuthi asazi nizobona sekuqhamukile kodwa ngoba saphiwa umsebenzi wokuthi sikwazi ukuphilisa. Akukho la singafithi khona, yonke indawo siyafitha. Futhi ekugcineni kosuku ngisho incwadi sinazo singasapha kuma-sub contract. Ngabona nje la makhuluma ngezemigwaqo. Ngabona amapayipi nje. Hawu. Into zethu lezo. Amapayipi ukufaka nje amapayipi senza ama-head walls nama-mine wall. Izinto zethu lezo. Zami engizenzayo ukuthi siyakwenza lokho. I-CK ikhona. Angibuzwa nge-CK. I-CK nginayo. Ikhona konke kuphelele. USARS ngiyambhadala kodwa ngimbhadala kabi ngoba ngisebenza indawo. Kodwa le ngikhokhile nje. Ngikhokhela uSARS. Ngikhokha intela angiqashwa ndawo. La ngithiwa ngiyaqashwa. Hawu kuba yilokho nje. Sicela ke bese kokuthe xa. Leso siqubu nje sokuqala umuntu akosithola masithe fu. Hayi sesiyobe sesiqhubekela sengiqhubekela mina ngendlela engiqhubekela ngayo. Into engenankinga angisasebenzeli mina ukunotha kodwa ngisebenzela nje impilo nokuthi ngifundise izingane zikwazi ukuthi sinikelele ikhono esinalo. Ngoba akukho la singafithi khona ukwakha ukwenza yonke into i-bricklaying ukwenza yonke into hayi okuningi ngidlule khona. Umsebenzi loyo esiwenzayo engiwenzayo mina ngiyigenqa. Bese sibuya ke ngize la kulokho kwamahlaya. Kokwamahlaya ngiyacela nakhona ningixhasa ukuze ngikwazi ukuthi ngiqhube impilo ngoba indlela ziningi. Kokwamahlaya umuntu mengabe nomsebenzi akawenzayo ngabe umshado noma yini uma ngabe ezongenza nje ngibo u-MC kube yimi engilapho ku microphone. Awu ngihlekisa umuntu ecashile ngoba igenqe sakuphiwa lokho. Lapho ke bangithatha khona nje endaweni bengifike ngibe u-MC. Ngikhumbula lena nje ongoye. Sathathwe khona umfokazwide. Hawu sengimkhohliwe lo munye kodwa bayazi bona. Ababe ngilandela eMsinga. Kwakunomaskanda abawu-27. Esashintshana nosaziwayo ku-MC. Shintshana nabo ngizwe. Sibiza amaqembu nje kamaskandi zibuya. Emandeni bayasazi. Ko-Richards Bay bayasazi. Komaphumulo bayasazi. Endaweni eningi nje ngeke ngiyiqede. Kodwa siyabonga kibo labo sebenze basisupport. Siyacela ke saphazanyiswa yini ke i-COVID eyasiphazamisa. Ozalweni nje oMangcobo noNkunza hawu bayasazi noSibuni lokunjalo bayasazi. So ke sicela ukuthi ke batwana nisichase bakwethu xhasani igenqa.
ukuze likwazi ukuthi impilo iye phambili. Wamani ngiqhasa ngalokho mina ngizobuya ngiqhubeke nomsebenzi wezandla ngiwenze ngeke nguye kwamahlaya kodwa egcineni kosuku ukuze siqashe izingane zethu sifundise izingane zethu ilife impilo ukuthi ibheke kude. Njengamanje iCovid ingiphazamise nje sengihamba idiscipline izingane ezikoleni. Siyangazi izikole kosibumba kocabanga okuhle bese bengidiscipline izingane bengipha lawo ma-minute abangipha wona. Ngibheke idiscipline izingane ngendlela ukuthi kufanele zazi ukuthi impilo kusukela namhlanje yiphi impilo edingakalayo. Nabo kothisha bakwezinye izikole if mabedinga nabo ukuthi ngizoba disciplinary izingane, hayi lapho ke akukho ukushada kodwa egcineni kosuku kufanele besifakele upetrol ngoba ingane nengane esafunda isikole ingane yami leyo. Ingane nengane esafunda isikole umzukulu wami loyo. Ngiqala ko-primary ngiyofika ko-high school. So ukudisciplina hayi uNkulunkulu wasi. Hayi siyabonga kakhulu hayi ukomkhumiso ke kwabantu abadala ngoba kuyosuke kuthiwe sengithe hayi siyabonga ke ngane zasekhaya. Inkosi sicela ithele umusa wonke umhlaba kuyo wonke amagumbi amanomhlaba. Sicela inkosi ithele umusa abantwana isiphe impilo siphile ngaleyo ndlela. Sesisho ukuthi onesifiso sokuthi umuntu axhase nazi inamba zami 07 121 38574. Siyabonga kakhulu bantwana. Inkosi sicela ithele umusa